lokho okutshalayo ngelanga lokufa kwakho ikona yokuvuna. Uma uhlwanyelela inyama yakho uthokozisa inyama, umoya ingcwele umdumaza, uyovuna ukufa kwaphakade enyameni. Ikuphi okukhetha namhlanje? Sewayijabulisa inyama yakho kade waphenduka, kodwa awucabangi nje ukwenza izinto ezokujabulisa lenyama. Wenza izinto ezithandwa inyama. Uhlwanyelela umoya, uvuna ukuphila okuphakade kumoya. MaKristu, noma uyasonta noma usonti, umoya ingcwele umthumela wona. Thina sesisamukela uJesu, bazalwane, asizihluphe. Uzihluphe nje ukuthi mzwane kushone mina ngoyapi. Kufuneka kube into le ekukhathazayo, ngoba emngcwabeni akujili lutho. Mina ngisho emngcwabeni, yeswayi ngakhuluma ngale lelanga ngithi thina asenza umngcwabo wamakhono. Asikho nje isidingo bobaba sokuthi ibhokisi lami nje linesidumbu sami lizolala ekhaya kujuluka amakhaza ubusuku bonke. Ngakusasa kuzothiwa ngiye komvunguzwa. Sengithe nalento yokulunguza ibhokisi ayikho ezwini lenkosi. Nisizenzelani izinto ethi ngekho ezwini lenkosi? Umuntu besafile nje akuthingi ale yakotshwa, amanesi amgezile amthatha ayomfaka emakhazeni. Manje nifunani kumuntu ofile? Nifunelani kumbona esefile? Ngoba udinga ukubonwa ngalesikhathi abomndeni bafakaze la kusayinwa khona ukuthi uyena. Manje nina nimbonelani? Answer please. Thina bazalwane sikholwa njengokusho kwezwi, asiyenzi imikhuba yasewembeni. Siyibandla likaKristu. Amen. Asiyenzi. Mina nje ngeke ngilunguzwe malume wami, ngeke ngilunguzwe. Sengawushangela umthetho ngabatshela bakaKhikaba. Bathi besukuma sebethothobene. Leyo lunguza isidumbu ngihlalele phansi. Ngibatshela ukuthi ngoba kwesami ngeke silunguzwe. Nize ningawahlupha amakholo. Ngeke ngilunguzwe. Sengabatshela ukuthi ngeke ngiyele ePortshepstone ngiyongcwatshwa. Ngongcwatshwa eThekwini. Ngoba ukuthi ngiyongcwatshwa ekhaya akunayo iminingi. Ngoba khona umuntu engizongibusisa mina sengifile. Mina ngibusisa umuntu manje. Ngiyabona nje uma ngikumethe lapha uyathanda ukupheka ukuka uqobo lwakhe. Uyangibusisa nje manje. Uhlale kodwa ungakudla ukuthi ungakudla ufuna nje ngiphilela ukudla. Umphakela kodwa ngithi awulethe isitsha ngiphungule. Odokotela bathi isitasha siyadingeka kakhulu kumina. Esiningi. Mina ngiyaxoxa nodokotela masihlele etafuleni sithi. Angixoxe ngoba ngiyebona bewumcila wona. Ngixoxa nje ngithi awutshele kodokotela yini ofuneka ngiyizwe. Ngoba nje sengino 84 years. Yini okudinga ngingayidli. Angichazele udokotela. Mina ngiyamsaba umuntu okholwayo odla noma yini. Noma setshela ukuthi une-BP noshukela, udla usawoti omningi, udla yonke into, udla ama-cream cake, udla ice cream. Ngithi lo akazange aphenduke, akakhona. Akekho umuntu ongadli into okuthiwa akamba amanga athi asikho isikhala esilungiselwe uzofa. Ushukela ukhona. Wongena kanjani? Yebo ukudla izinto ezizonciphisa impilo yakho. Kuyeke nje. Musu ukhala uthi ukhala usitshela ukuthi iBhayibheli lithi. Kunabantu bazalwane. Amen.
emakhaya nabo okuthengwa amabhodlela angaka ka-cooking oil aphelele eswini zabantu elinyanga lokhu komtheyakhe igrosha yakwakhe amabhodlela awu-4 ngenyanga omunye ngeke ngisondele kuyena omunye unayo umyeni ngibone khuba unayo umyeni engiyahlupheka nomendoda eqedelwa wena engishusho cooking oil thina bazalwane sidla ngendlela ngoba lo mzimba iwona esikholwa ngawo funeka siwunakekele niyangizwa bazalwane unakekele umzimba kungawudlisi noma yini ungawudlisi noma yini yabona nje mina ngeke ungifunze mina u-ice cream nje ula ishushukela ngineminyaka ewu-84 ngeke ungifunze nje leyo nto ngiyayazi into okufanele ngiyidle futhi ngiyabuza kubantu abafundele leyo nto ngibuze ngithi ukuthi ku-right uma ngikudla angitshele nje umuntu ofundile athi kakuseright khona udokotela ebuthekweni nje engimvakashela ngakimfundisa uSunday school ngiyamvakashela ngathi doctor njengoba ke sengino-84 manje sengisangakudli ukuthi nokuthi utheke usazofonelwa umahlobo eGoli amtshela ukuthi kufanele ningiyeke ngihlale ngoba irabha emadolweni iyaphela at the age uzofaka izaziso athi kumahlobo akafonele i-faith mission yonke la ikhona igaba sofuneka aphumule ngoba akekho phela mina umuntu ongakubhalela incwadi athi sekudingeka ngiresign akekho mina owangizwe ngoba akekho nomahlobo ngeke angibhalele athi angiresign ngoba ngabizwa ngatshelwa ukuthi ngizokondliwa ngeke ngiholelwe ngavuma and uyakwenza uJesu lo uyakwenza kangiholeli kodwa mangihola zonke iy'nsuku kunabantu nje abathi babehola athi umoya ingcwele letawu ekakho igaba 1000 ekabani kulo mholo wakho angikudlo kweshumi ngizimnikele uyanginakekela nje efrijini kwami inyama ayipheli mina ngiyidla inyama kakhulu kodwa ngisuke ngenze njengoba kufika abazalwane ngithi nje kumakoti sheshisa angihambe ngadanga angihambe ngoba abazalwane uma unoJesu awuncishani ukuthi uma unoJesu awucabangi ukuthi makufika umuntu uzoqeda ukudla ningatuki utheni lapha verse 22 yisho baba kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela umuntu nje onomoya ongcwele akuyena nje umuntu ohlala ebiphile nomuntu ngelanga kabingeleleki nomoya ingcwele umoya ingcwele ukwenza ube nothando kakhulu kubantu bokukhona alibonke igama lenkosi ukugcwalisa uthando ubathande nje abantu ubathandela namaphutha abo kodwa ungazenzi izinto abazenzayo ngoba ubathanda uma sinomoya ingcwele kunezinto esinazo esasingenazo singakawutholi umoya ingcwele kuwubufakazi bosengamukela umoya ingcwele bese umoya ingcwele ungeza nje ngithanda umuntu noma engakuthandi akangisiza uJesu ngaleyo nto nomoya ingcwele mina nginandaba nje ngisho kuthiwa kade uhleba ngami kuthiwa ungithandi hey ave kumnandi kwenzizwe ayibona kwesizwe njani ukuyithabiza mina njani ukuthanda namaphutha ngoba ngifuna ngelinda ngibone umbuso wethu ngoba umuntu ongabathanda abantu
ugcine ngasazithambi kwayena. Futhi umuntu ongabathanda abantu akafuni ukukhuluma ngesono sakhe. Niyakwazi lo? Akasikele emakhaya ushintshe. Musuxoxa nezingane zakho ngamakhono. Noma lekhona lishumayela ngezono zakho, musuxoxela izingane zakho. Ngoba uyazilimaza. Ngijwayele ukuthi abantwana ngoba ngisho ngifuna bawuyeke lo mkhuba wokuzalela emakhaya njengamagusha. Musa ukuthi mangathi ngikhuluma kanjalo ufuna ukuthi enganeni angiyedelela nje ugogo. Ngoba phela sokwaba i-latest ukuzalela ekhaya. Akuyona i-latest ukuzalela ekhaya, uzalelwe emshadweni. Uma uzalela ekhaya uphoqa abazali bakho. Sesokhuleka. Uma ekhona othi namhlanje, Nkosi, ngifuna ukuyoshintsha kwami. Ngishintshe nje indlela ekade ngiphila ngayo. Ungasitshela ukuthi uphila kanjani. Kodwa ngicela ukukhulekelwa. Nkosi, ngifuna ukuphila njengokusho kwezwi. Futhi ngiphile njengokusho kaMoya Oyingcwele. Angilivali lelo thuba ungasuka umuze la phambili. Abefundisi bakubekizana. Ukuthi ngicela ukushintshwa wena Nkosi. Sangehlulekile ukuzishintsha. Glory to Jesus. Singayaphi uma sisuka MCA